Dear Luyanda Potwana, ngiwusisanda inkosi yabashana igama kudala ngikubhalela imiqhafazo nokukufonela sengike ngazama bengihlushwa intombi yami uyangijithela unokungibeka isandla ebese nezihlamba ziyaphelezela ngezwa kuthiwa indoda ayikhali kodwa ngezwa sekungihlula nokubekezela unokufika ngifuna isandla ngithi ngimnika isandla angifuna ingalo ngithi ngimnika ingalo bese ngifuna nemali ngiyafisa ukuba ngathola impumputhe ungenani kube yimina oyibonisa uthando ngoba lona engithandana naye lolu thando bengidayisela mina bengilithenga ubengikhumbuza njalo ukuthi angahamba noma yinini ngakho ngase ngiphila ngokumncenga ngelinye ilanga wathatha izinto zakhe waphuma ngesango wathi seliphelile uthando bengilokhu ngimncenga ngithi mhlawumbe usazoxola mhlawumbe usazobuya usazosola kepha akazange wabuya umoya wami waphuleka nabantu basala bangihleka kwaphela amasonto ngingasamboni kwadlula nezinsuku engasayiphenduli ifoni kodwa emva kokuvakashela esibhedlela ngabuya ngiphatheke kabuhlungu izinyembezi zizehlela ngoba ngitshela odokotela ukuthi ngesikhathi engishiya akangiphucanga konke okwakhe kodwa wangishiya nokukodwa kwaba yigciwane.